UMTHANDENI igcwameleshi umfoka amanqele usevele waziphulela zonke enyameni kuyindlamlenze uKHUZANI umfoka Mpungose insizwa phansi enkandla emandabe emathula mpunga kweSikaMpungose. Bafethu nginibingelele ngiphinde namukele kuyo le channel ehamba phambili inkeze lami igama kumfeza ngintuthuko wakho malo bathi la sibona amagumede. Mawuthi usemusha la ekhaya ngicela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okubaluleke kakhulu kunakho konke. Bafethu UMTHANDENI igcwameleshi umfoka amanqele usevele waziphulela zonke uKHUZANI umfoka Mpungose indlamlenze insizwa phansi enkandla emahlathi amnyama. Kuze nje ngemuva ukuthi UMTHANDENI adedele ipromo okanye ingoma ehamba phambili lapha kwi-album yakhe ezophuma ngawo umhla ka4 kuyo lenyanga esiza kwelapha labantu ebayibheka impela ngamehla abomvu iCD kaMTHANDENI ekwazisa isilomo somculo kaMaskandi lapha ongagcotsi phansi nothanda inkumbi zabalandeli lapha UMTHANDENI umfoka amanqele insizwa phansi emtubatuba emdletsheni. Bafethu kunengoma seyidedelile impela lapha nethumayelalela impela ubona khona ukuthi impela Zikhal kuyo indlamlenze umfoka Mpungose lapha kuKhuzani umfoka Mpungose uyezwa lapha mangabe sesho ukuthi ngisho eThekwini lapha wayicela induku wamncisha kanjalo lapha enkandla wacela impama wamncisha bese esho lapha ukuthi ngisho eswini sikanyoko wakhe lapha wacela izinyo bamncisha ke wasesho ukuthi akaqhele MDOKO uyashisa lapha ke yena kapheqani namadoda lapha. Bafethu abantu impela bakhombeza ukuyithakasela le ngoma lela, singazi ukuthi UMTHANDENI mhlawumbe uzokuphinda lokho kwangonyaka phelile lapha ukuthi akhiphe ingoma ibe yipromo lapha bese engayisebenzisi kuyona lapha nealbum. Abantu impela bagijima bawotheleka impela kuyo le post ebifaka UMTHANDENI lapha kule promo yale album yakhe UMTHANDENI khona lapho leshe lo saliwe intombi lapha ukuthi bese uthi wacela izinyo wancishwa lona wasethi unebhadi lo mfana wasethi usela izinyo uyanika nangomunye uthi ngathi seziyakhala ngempela ke manje masifika lana ekupheqaneni. Munye uthi singalena intombi yami ngifuna ukufocusa kuma promo akho wasethi abduyaza up wasethi #PHOLA MDOKO. Khona omunye uthi Mr Slow Jab lapha into yozelisanayo uyibuka nje ngawuthi omunye wabalandeli lapha bangahambisana naye lapha UMTHANDENI. Uthi omunye uthi hey mfana wangikhomboza koSpiza abadlwane emawashini amancane loshunwe enkani angikuthekeli nyawudlala. Khona omunye uthi uyinsiza kodwa nqe okuphikayo lokho akakufuni vese. Bafethu baphawule kanjalo abantu esithe sabacosha lapha kuyona icomment okanye ipost kuyona ipost kaMTHANDENI lapha kade afake khona ingoma agadla ngazo lapha kwi-album yakhe ezophuma ngawo umhla ka4 wakaJuni. Mhlambe ngakuthini okwakho ukuphawula ngale ngoma hlangana lapha kwi-comment section sikhulume ngalolu daba. Engaze kwethu bekumnandi sindawonye, ungakhohlwa impela lapha ukusubscribe, ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke. Mawukuthi uyawafuna lapha lama promo ungilandela lapha ku WhatsApp ku 071 2683 989.